kuculwa abanye abaculi noma omaskandi bamanje ngicula umculo ofanayo nowabanye kodwa ke kuye kube nalento engithokozisayo ekuthiwa istyle sikaMgqumeni okwaziyo ukuzwa ukuthi le isidi kaMgqumeni ongeke ke futhi abe khona omunye uMgqumeni noma ngadlula emhlabeni bayofika abanye abangcono kunami kodwa akekho oyofana nami ngempela ngoba nabanye abedlula akazange bebikho afana nabo. Ngiyajabula kakhulu ke ukubona mangibona abantu bejabula ngaleyo ndlela bejabulela istyle sami nomculo wami engwenzela bona. Mhlambe ngingathanda ukuveza la kuleli phuzu elokuthi into eyenza ukuthi ngithi ngingumfana kaMahawukela yini. Nabantu abaningi banokungibuza leyo mbuzo abajoyine umculo wami sekumanje. Mhlambe njoba ngeke ngichaze kwama-DVD amanye awedlule uMahawukela kimi ube umuntu obecisha afane nobaba noma bengisuye ubaba ongizalayo kodwa bekungumalume wakubo kamama umama ozala mina umama wakaMseleko. So impilo yami yonke nje ngichithe nabantu bakaMseleko okuyibona abangifundisa impilo ngenza kakhulu ngaze ngaba ngaka. Umndeni wami ubukhona futhi mhlambe ka abanye abantu banongaqonda ukuthi into eyenza ukuthi ngiphile nabantu bakaMseleko ekhaya komama yini. Kusho ukuthi mangikhula mina ngalesikhathi ngisemncane abazali bami baye badlula emhlabeni. Ukudlula kwabazali bami kwatholakala ukuthi umndeni wakithi oqondene nami uqobo awusekho usuhlukene ngokudlula kwalabo beqondene nami. So kwangiphoqa ukuthi ngibuyele esandleni sabantu basekhaya komama lapho engafike khona ngaphila nogogo ongiqala edumisa uMasibiya nomkhulu uDikadika okuyena umuntu ke engiye ngithi mangikhuluma izinto eziningi la engomeni ngilo ngimfaka abantu abayigugu kakhulu kimi ke labo. Nje ke ngehlahla inkosi sangibolekile bona kwalezi insuku nje impilo yami ke kuye kuthi noma sifika isikhala sabazali ngizwe nginokujabula mangibona bona ngoba babazali bayikho konke empilweni yami. Kusho ukuthi ke mangikhula ke lapha ya kwaMseleko ekhaya komama uMahawukela kube umuntu obekhona kulowo mndeni lowo. So konke kuningi bengikufunda kubona asababadala kunathi njengomalume bami ebengiphila ngaphansi kwabo. Nje ngithe mangikhula ngajoyina umculo wakhe ke njengomuntu obekade ecula emaqenjini abewacula wangemukela nje kwangifundisa ke izinto eziningi ngaba umculi ke nami. Bengadumile ngalesikhathi ngisebenza naye njengabo bonke abaculi abanye abasebenza nami abangadumile ngangami. So bebengazi nje abantu abambalwa ngaleso sikhathi. Kubantu enganginabo ngaleso sikhathi leso sino Mahawukela ngebhadi ke uNkulunkulu usephucile bona. Namhlanje sisakwazi ukufakaza nabo. Sekusele labo nje abambalwa ke mhlambe abangazange besebenze noMahawukela kodwa abangabalandeli bakhe. Oseyewuzwe ke mhlambe ke bekhuluma ngegama lakhe besho lokho nalokho. Kuze kugcine sekufika kulombuzo ke ukuthi kungani ngithi ngumfana kaMahawukela. Ukuthi ngumfana kaMahawukela angizalwa uMahawukela, umalume uMahawukela. Ngingumfana kaMahawukela ngoba ngifundiswe uyena umculo futhi kubantu mhlamba bafunda kuyena. Mhlambe ngathi sekusele mina ngedwa osenensila kaMahawukela. Ngaphandle kwalaba ke abasebecula mhlambe eminye imiculo ehlukile kodwa baningi abantu abafunda kuyena. So ke ingakho ngithi ngumfana kaMahawukela ngani ngoba ngisena leya nsila yestyle sikaMahawukela ngoba ngafunda kuyena. Ngiphinde futhi ngibuyele la kwiDlamanzi. Abantu abaningi banokuyibuza ukuthi mangabe ngeke ngithi ngidla amanzi kangaka ngoba ngine CD engibiza ngokuthi idla amanzi engeyami. Ukuthi ngisuke ngichaza ukuthini. Idla amanzi ngesingakithi ke ukuthi indawo ayifane. Thina sazi ukuthi umuntu esimbiza ngedla amanzi umuntu oyithandayo. Ngaso sonke isikhathi ohlala esondelene namanzi egeza ongagcini ngokuwaphuza kuphela noma mhlambe ongagcini ngokunquma inkukhu maya phakathi kwabantu. Yimi ke loyo osondelene namanzi ngaleyo ndlela. So ke ngaso sonke isikhathi umuntu oyithandayo ade sisakhula bese sibizana ngokuthi idla amanzi igcokama igeza into enjengaleyo. Sizama ukuveza mhlambe indlela ayithanda ngayo lo muntu okudlula laba abanye mhlambe ke akasondelene nabo ngaleso sikhathi. So ke nami ngagcina mhlambe ngivela ngalelo gama ke ensizweni engangikhula nazo.
kusho ukuthi-ke ngagcina mhlawumbe ngilisebenzisa ngoba ngumuntu oculayo zonke izinto ebezenzeka kimi nezenzeka kimina ezinye zakhona ngiye ngiyiveze emphakathini ngaba lidla amanzi-ke. So mhlawumbe-ke abantu baye beyibuze-ke noma kuqhamuka imibuzo yokuthi idla amanzi yini? Cha, idla amanzi umuntu oyithandayo. Kuhlukene-ke phakathi kwedla amanzi nendla amanzi. Indla amanzi umuntu ophuza utshwala kakhulu nje mhlawumbe ngolimi lwenhlamba esingathi kuyisidakwa. Indla amanzi-ke leyo. Kodwa idla amanzi umuntu oyithandayo ogezayo. So mina ngilidla amanzi, hayi indla amanzi. Angisilo ngempela indla amanzi. Kuyiqiniso ukuthi angiselidla amanzi, kodwa ngiyidla amanzi. So-ke bafowethu, lapho engikhona la ningibuka khona ngiyanithanda kakhulu futhi ngiyanithembisa njengoba ngeke nganithembisa ngisazolokhu nginiculelile. Ngaso sonke isikhathi sokuphela konyaka umgqumeni uzobe khona. Maphakathi nonyaka azobe khona ama-album afana namagcokama abakwethu idla amanzi kanye namanye nje-ke niwaziyo. Ngingathanda futhi ukubonga-ke sengivalelisa, ngingathanda ukudlulisa kakhulu ukubonga kubantu abanjengo Mfiliseni Magubane. Mfiliseni Magubane omunye wabantu esengeke ngasebenza nabo. Ngangiwumlandeli wakhe ngikhula. Ngaze ngagcina